make sure ukuthi ngimele uNkulunkulu. I pray to the Lord ufuna ngithini ebantweni bakho bese ngisho lento uNkulunkulu ayisho. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu umuntu okwenza lezi zinto uyisinengiso kuye. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Kanti iqiniso. Asithuki umuntu ke bazalwane. Sikhuluma izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo. We don't compromise ezabantwana bakaNkulunkulu. Into siyoyisho njengoba injalo. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu angasoli ngelinye ilanga ukuthi abantu anibatshelanga iqiniso. More especially this message is for the church. Hallelujah. Kuyisilengiso kuye. Uthi uNkulunkulu into engifuna ungenzele yona wena njengomntwana wami. Hlala uphelele kimi. Verse 13. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Uthi uNkulunkulu phelela kimi. Muthi ukuthatha ezinye indlela. Lento enziwe laba abantu bakulesa sizwe ungahlangani naye. Ngifuna uphelele kimi. Trust me alone. Hallelujah. Phelela kimi. Ngoba into engakwenza ukuthi ufinyelele lezi zinto ngoba uphelele uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu phelela kimi. Ungayi kwababhula amadlozi, ungazeqisa ingane zakho, ungenza ubuthakathi ngoba ubuthakatha is to mix something. For ukuthi uthole anything oyifunayo. Ukuthakatha akukona ukuthi sibone umuntu echela emzini yethu. Ukuthakatha anything oyihlanganisayo ufuna ireward yalokho ukuthakatha. Nawe njengomzalwane even lawa amanzi apink asilo sangena kuwo ngoba asazi ezayithako yini. Yeah. Hallelujah. Ngoba ukuthakatha ukumisa izinto with the benefit ukuthi ngifuna ukuthola ukuthi uthi uNkulunkulu ungathakathi phelela kimi. It is very important as a church ukuphelela uNkulunkulu. Whenever we go through noma sidlula ethunzini lokufa siphelela kuNkulunkulu. Hallelujah. Sesingabantwana bakaNkulunkulu bazalwane asazala ngentando yendoda nangegazi. We are born of God. Zalwa uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu konke lokho akuvele kuye. Futhi akamvumeli umuntu owenza lezi zinto. Akamvumeli umuntu osindisiwe nowamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ukuthi enze lezi zinto. Verse 14. Ngokuba lezi zizwe oyakuzidla ziyabalalela abahlola imhlola nabanamadlozi, kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Cela ungiphindela nje the last sentence from the corner. Kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Bazalwane mase sikhola uNkulunkulu akasivumeli. God condemn all these things. Hallelujah. uNkulunkulu akamvumeli umzalwane eyobhula emadlozini nokweqisa umntwana wakhe indodakazi noma indodana emlilweni. uNkulunkulu akakuvumeli lokho. Akuwona umthetho wesonto. Yizwi likaNkulunkulu. Ngoba angifuni bazalwane sijoyine isonto. Ngifuna sikholwe sibe nobudlelwano noThixo. Hallelujah. Mase sinobudlelwane noThixo bese siyambuza ukuthi wena uNkulunkulu njengoba senginobudlelwane nawe ufuna ngenze kanjani. Hallelujah. Hayi ukuthi isonto ukuthi lenze kanjani. Engathi uNkulunkulu angandisa abazalwane abamele sendiswa bangahambi ngomthetho wesonto kodwa bahambe ngokwezwi likaNkulunkulu. Jesus. Yebo ke kuyenziwe esontweni lithini izwi kaNkulunkulu ngaleyo nto. Ngiyafisa bazalwane ukudlulisa lo myalezo ukuthi uNkulunkulu uthini ngomuntu ofile. Hallelujah. Hallelujah. Angifuni futhi ukuveza umbono wami ngakho kodwa ngifuna ukuveza ukuthi lithini izwi ngoNkulunkulu ngomuntu ofile ngoba i-deception iqala lapho. But izwi kaNkulunkulu mhlawumbe belingasiklerisha ukuthi uthini uNkulunkulu ngomuntu ofile. And ngiyafisa ukuthi this message is for those people who are born again. Laba basukume bama ngenyawo bengikhuluma nabo. Ukuba bengasukumi umuntu bengeke ngidlulisa le message ngoba le message uthe uNkulunkulu yabantwana bakhe. Bethiwa bekufuna ngithole assurance ukuthi bakhona yini abantu abamamukela uJesu. Uma bebengekho
bengeke ngisayisho le message ngoba shuthi bengithunywe kubantu abarong. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu